Cela ke sifunde omunye angivule incwadi yamaHebheru 12. Bule chapter 12. Kulo leli Bible leSiswati. Yona Bible yeSiswati. Jesus. 32 verse 17 incwadi yaJeremiah. Jeremiah 32 verse 17. Yeah. Imandla. Kude. Akude. Lokulukhulu. Ho leng bothata. Kakhulu. Kakhulu. Kuwe. Yebo. Wena lomkhulu wena yomukhulu liyana le matla migomo yakho mkhulu merero ya gago ke megolo imisebenzi yakhe bazalwane sikhona bathandeka inemandla ina le matla ake ngithi la asebenza khona la asebenza khona kusale kubonakala ngoba imisebenzi yakhe inemandla inemandla amakhulu. Yebo. Lalela emehlo akhe mahlo ahaye avulekile avulekile. Awu sikhona bazalwane emehlo akhe ahaye avulekile avulekile la singaboni khona thi sabona into engirina. Awu sikhona la singafinyelela ukubona khona emehlo akhe avulekile avulekile ukuba bone ukuba bone mehlo kaNkulunkulu asikhonze uNkulunkulu ongaboni fisa ukusho simo sakho inkinga yakho uyayibona uNkulunkulu uyayibona uNkulunkulu ngoba emehlo akhe avulekile. Amen. Avulekile. Abona nangani abona lekakwa. Oh hallelujah. Abona nokuzayo okusengafiki kuwe. Oh hallelujah. Ngoba amehlo akhe avulekile avulekile. Jesus. Avulekile. Avulekile. Ayabona. Abona. Sesafundiswa ukuthiwa esabali kurutiwa bare ngilithandile legama ethu ke ratile lentswe le reng umlindi uyi-overseer umlindi ke motho a bonelang ko pele uyabona uyabona njengoba bekwe njengomlindi bjale ge bjale ka molindi uyabona lapho ukuthi kuyonakala uyabona gore wa etsalang. Hawu sikhona re teng bazalwane ebese uyamreportela bese wa mo reportela Modimo obona nalangaboni o bona le mo sa boneng teng. Oh hallelujah. Amen. Ubona noma kuphi ubona le ge ka ba noNkulunkulu bese wenza izinto bese uyavela bese uyafohla ezimeni zonke ngoba kahluleke akukho lutho olumehlulayo. Uma ureporta kuye uma ubika kuye ubika kumuntu oright obona yonke into obona yonke into obona mohohle mehlo akhe mahlo akhe avulekile avulekile asekuseni luseni fisa ukusho lakasa gore ayabona abona mahlo akhe ayabona ayabona nenyembezi zakho uyazibona uyadibona neyisizi zakho uyazibona hlupheko yakho Uyabona. Swela kwakho uyakubona. Amehlo akhe avulekile. Vulekile. Amen. Angahlulwa yini? Akaphalwa king. Lo wadala izulu nomhlaba. Omkhulu emaswini. Unamandla esezulu. Akukho lutho. Anaselo. Mehlula. Jesu kuphala. Jesus. Ngicela sibheke incwadi sikhuleke emaHebheru. Njalo verse 2 mama. Aribele verse 2. Sibuke iduty yethu. Aribele merkwari. Kumele siyenze kuseni. Njengoba uNkulunkulu asibekile. Eshilo ukuthi usibekile. Uyasithemba. Oh, thank you Jesus. Amen. Yeah, lesiswati. Lesiswati. Emehlo ethu angesuki kuJesu. kuJesu. Lo ngumsunguli. Oyile muthomi. Nguye umsunguli. Ke yena muthomi. Wazi wonke amakhona. Dikhona tsohle. Wazi la singabona khona. Ngoba amehlo akhe avulekile. Ungumsunguli. Uthi ke lalo mlobi emehlo ethu angasuki kuye. Angasuki kuye. Masigijime sibheke yena. Sibuke yena. Oh Nkosi yami emehlo ethu angasuki. Asuki. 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 Bheka uJesu. Umsunguli. Ke muthomi. Umsunguli. Ke muthomi. Umuntu osungulile. Motho ya thomileng. Wazi konke. O tseba tsohle. Kuthi la kukanjani. O ka tsela mang. Ebazalwane. Ebazalwane. Ukhona umsunguli. Ukhona umsunguli. Khona umsunguli. Khona umsunguli. Asibuke kuye. Asibheke kuye. Asibheke kuye. Inkathazo zethu siphose kuyena. Kuye. Ongumsunguli. Amen. Phakamisela amehlo ami. Phakamisela amehlo ami. Phakamisela amehlo ami. Esitabeni. Sizo lwami. Sizo lwami. Sizo lwami. Luvela khona la. Emehlo ethu. Angasuki. Kuba kasungulanga ngabazange sakholwa. Kodwa ngoba sosungulile kungako sikholwa namhlanje. Ungumqali nomphelisi wokukholwa kwethu. Ngakho masingawasusi amehlo ethu kuye. Masimbheke lo Kristu Jesu okuphila kwethu. Siyathandaza bazalwane. Siyathandaza. Hallelujah. Hallelujah. Asikhulekeni bazalwane. Ubone ezindaweni zonke. Nesikhathi esisodwa. Uyayazi inkinga yakho. Bekayazi inkinga yakho. Ezindaweni zonke. Ubhekile. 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 Amehlo akho akasuki. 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 Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Akasuki. Wasaphambili, wasaphambili. Amehlo akho akasuki. Mbheke